Uyingane zokwethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usayikhipha umyalelo wokuthi zonke iy'tolo noma iy'paza shop zabantu bokufika zirejistwe-ke ubanikeze iy'nsuku ezingu-21 ukuthi zibe registered. Kungenjalo zizovalwa. Ngiyafisa ukuthola umbono wakho ukuthi ngabe mhlawumbe into ezokwenzeka ngempela yini mhlambe ukuthi zigcine ivaliwe lezi zitolo zabantu bokufika ngendlela eziningi ngakhona. Ngabe mhlambe iyona ndlela ezosiza ukuthi kunciphe mhlambe ukufa kwey'ngane. Siyabona ukuthi ukufa kwey'ngane kuyanda kulezi zitolo zabantu bokufika njengoba-ke bedayisa izinto ey'ningi ey'hlukahlukene. Nokuholela ekutheni gcine-ke umengameli ethatha isinqumo sokuthi zirejistwe lezo tolo zabantu bokufika ukuze kuzokwazi ukuthi kutholwe noma ngabe sekuphenywa ukuthi iziphi lezo tolo ey'dayise okudla okunobutho okuholela ekutheni gcine kufeke izingane njengoba sekuqaleke iy'nyanga ezimbalwa. Maningi ama-case la khona kufa izingane ngenxa yokudla kama-chips nezinto ey'ningi nje nobuthi ey'dayiswa emaspaza shop. Sihlala lapha kwi-comment section.